Njengamanje uSARS ubabhekile abaculi bakaMaskandi. Ngazi kanjani? Ngazi ngokuthi ngesikhathi ihouse kuyiyona eshisayo, oDr Malinga begijima bethenga imoto nani bethenga nemizi, uSARS wobabheka, yabo. Mina kube kuya ngami ngaba abaculi abaningi abayipost into zabo ngoba lento le text nento kaSARS ijule kakhulu. Labantu laba ngendlela bakhohlekele ngabakiyeka mhlawumbe unyaka u3-4 bebuye befike kuwena bezothi wena ukweleta 10 million unganawo ngaleso sikhathi leso. Uzokwenzani ngalokho? Isystem ya South Africa bethu iyabheda, isystem yakhona iyabheda, isystem yakhona and into omnyama futhi iyamcindezela. So mina kube kuya ngami ngaba abaculi abaningi into zabo abayivezi. Ngizothi ujabule kangana nangayivezi, not because ngabe ufuna kubelungu. Abelungu is not like abawukweleta uSARS, it's not like abelungu fethu abayenza corruption. The thing about abelungu ukuthi abelungu into zabo in public, general public bayifihla, banazo zonke lezi moto abelungu, but indawo abayihambayo ngazo ithi ba understand ukuthi system yasemzansi isebenza kanjani ngoba icreate uyibona. Thina feel like sometimes sijabula kakhulu siziveze nanezinto efana ngaba sivezi, because they want to veza something abantu bahamba ucheck ukuthi uyithenga malini. And kunabantu ababekwe kuSARS abana fake account ababuka zonke lento lezi bescan ukuthi okay nje manje bawutrendayo, lo trendayo ngabe ekho khani tax, uthi sebehleli kuwena nje bakubuka zonke izinto ozenzayo. Kanti kubalekile ukuthi umuntu understand system isebenza kanjani. Umuntu omnyama ayimfune ephumelele. Ngisho Black Coffee bonke badilile noSARS, kwaba ngcono ke bona ngoba vele banezimali bakwazi ukuyikhokhela leyo mali. Uma kuthiwa Black Coffee koleta u12 million uyakhokhela, but imagine umculo omncane futhi kade aqala ukuthatha amagig, waqalisa amagig mhlawumbe ngabo 2021 ubenganakile and wethatha imali ayidlela imali bese fix statement kuthiwa wena ibungenelwa imali engaka kusukela esikhathini esingaka kuya kwesingaka. Njengamanje ke ukweleta imali engango 5 million uzonzani nje engenza njani umculi nje ongekho omkhulu ngaleyo ndlela esicabanga ukuthi ngizokhokhela balo mali leyo. Ngithi ngiyayikhokha nje ngiyikhokha kanjani, ngiqalelo bani kanjalo, like ngithi ngiqale phansi ngenze njani. Uthi nakhona noma ethi uyahlanganisa uyabona ayikho lento le bemtshele bethi noma ukuthi wena uyahlala ukhokhela le mali le ama-assets akho so yonke into engaphathi kwegama lakho soyidla, yabo. Uthi omunye sebenzisa imoto zakho asethe izinto zakhe ngisho la bafike besethe ngisho nefinish lento le yaSARS vele ijulile. Mina kube kuya ngamabantu abaningi into zabo abayivezi just because of leyo nto leyo. Ngisho AKA sizoshona waveza statement mhlawumbe nje kwakuyinyanga before ashona waveza ukuthi kwakade eqeda ukhokhela uSARS 5 million isikweletu saSARS ayesikwelete, yabo. Abanye yenza kuthiwa bakho 11 million bonke bakhala ngakho, but ngalesi sikhathi hip hop yesa trend njengoba nje trend uMaskandi abantu abavula amehlo noma shaya amashow but lokho amagarage lawo nani emoto nani noma bekuveza bengajwajwayeli ukuveza ngoba uSARS vese akadlali uSARS. Kunabantu asebekupocket watcher ka babuka ama transaction akho onke owenzayo, izinto oyithengayo, impahla oyithenga bakubuka nje, bakubuka. So nje abantu abavule la kuleli zinga uMaskandi okhuphuka ngalo kuyabonakala ukuthi eminyakeni no2 to 3 years from now kuyacaca ukuthi uMaskandi ubusuthopa ngampela, ubungasakhompete, ubusuthopa at this rate uMaskandi uhamba ngakhona. Lento yakwaSARS serious kakhulu, ebahluphile abaculi bakwama genre sibabonile, abantu aba-actayo osomabhizinisi besingakezwa lutho kwaMaskandi kangako. Kodwa aboMaskandi bamanje bathenga imoto unyaka nonyaka, imoto ezidurayo, imoto ezinzima, bakhanda imizi, banemizi emakhaya, Modern One, banemizi woGoli woThekwini, banamakhampani. Kuyacaca ukuthi yena uSARS uyakubona lokho futhi uyakutrack, and futhi namagidangoma abaculi abasafikayo, umuntu enonyaka oyi1 endimeni enze nje ingoma enhle or EP emnandi, umuntu imfake kubantu aqashwe ambe yonke imicimbi le online mainstream kakhulu, abantu athola amandla umuntu akwazi ukuthi athenge imoto. Njengoba bade benza nje nakwi-content ko Facebook abantu bekhombisa ukuthi na bayahola. Kuyacaca ke na this time around ukuthi kuMaskandi nakhona soon uzothopa uMaskandi, uzohlala nama-genre becula abantu ukhulu ungene kwezinye indawo ke ebese beyaqala beyobheka amanye amehlo.
Lokho kuba into ebuhlungu ke ngoba thina abantu bakithi especially lapha kumaskandi leyo nto leyo ayikho ngemanager ekuphethe. Ingawo wena mculi uwe kumele uyihluphe ngeincwadi, kumele ubheke uthole umuntu ozokusiza abalansisa ama-books ukuthi yena uthola imali engaka, uSARS kumele ucollect imali engaka. Into yaziyo leyo ukuthi kumele uyisukumele. Umuntu okusebenzelayo oyimanager na unolwazi oluthize lapho ligcina khona, kodwa izincwadi zidinga abantu abajulile okuwumuntu ongamele umbhadale, especially masuthola ke imali eserious if umculi. Kungaba buhlungu sesibona umuntu esehlelwa izinto, impahla nayo yonke lento, nanokuthi umuntu sekumele enze iplan ukuthi umbhadala kanjani umiddleman, utaxman, because sibabukile abantu abesitshela ukuthi badumile, sibukela kubona yonke lonto leyo. Kodwa ke mangafika lapho kumaskandi singaba buhlungu kakhulu. Kodwa lokho sengingasho ukuthi kumaskandi nakhona imali eserious isiyenzeka. Kodwa ke kumele bengakhohlwa ke izincwadi ukuthi ziyabhalansa yini, cause uSARS uyeza and ubhekile uyabona, and masukuthagetile uSARS uyafika. Angifuni ukukhohlisa abaculi bakithi nje beqhubeka indlela abasebenza ngayo, bephakamise kodwa bengavezi nabo kakhulu izinto zabo, ngoba lokho kuzobafakela amehlo abantu. Nama-content creators ayagaxela kanjalo ngoba bebeshare njalo izinto zabo. Always bafaka lokhu online, umuntu akhombisa ukuthi uhole 180,000, yabo. Kwagcina lokho kuSARS ke wakufakela amehlo ukuthi hayi uzoba tax. Ngisahle ngaza ukuthi sibonge futhi ngolunye ulwazi ke esilitholile ke kule video.